uDr. Thabile wenza Blue Clinic, iklinikhi yamadoda eseThekwini. Abesilisa isikhathi esiningi lapho beqalwa inkinga sekamereni baba nombono wokuthi inkinga yikho kubona kodwa kuba partner babo. Lokho bakubonisa kanjani? Bakubonisa isikhathi esiningi ngokuthi bephume beyozama ngaphandle, ukwenza ucansi ngaphandle, bebona ukuthi ungabe ihamba kanjani erection. Ngokudabukisayo lapho phela benza ucansi ngaphandle kokuqala, i-excitement nayo yonke into yenza ukuthi kuqine ngendlela ejabulisayo, okuzenza bebone ngempela ukuthi inkinga yikho kubona. Ngabe lokho kuchaza ukuthi awunayo i-erectile dysfunction, lapho uyibona usunenkinga yokuqala noma yokugcina i-erection, lapho unopartner wakho ojwayelekile kodwa lapho uphumela ngaphandle uyibona qina kahle. Cha, siyazi ukuthi endaweni oyijwayele ila uba comfortable khona, umzimba wakho uveze ukuthi ungabe kwenzekani okwangempela emzimbeni wakho. Kodwa lapho uphumela ngaphandle, injabulo, excitement ingakwenza ukuthi kuthi ukusebenza kahle ngalelo langa noma ngelanga elilandelayo, kodwa jwayela nakhona ngoba inkinga ikuwena iyaqhubeka ivele uyibone usunenkinga ye-erection futhi.